Sanibonani. Siyabingelela kuyo yonke umuzi wakithi waseZayoni. Silapha eNyonini njengoba nilibona isonto. Silapha eNyonini today. Silapha ukuzoqinisekisa bonke abantu ukuthi ubaba uNkonyane namhlanje kuzobe kuwumlindelo, sizowufaka kuyo indlu le yakababa uNkonyane. Sinonduna, sinomfundisi wakaNkonyane osekhona, senza amalungiselelo ukuthi ene yonke into ihambe kahle. Ngiyacela nje ukuthi ukhulume, mfundisi wami, utshene abantu, utshene ibandla lakaNkonyane, uqinisekise ukuthi namhlanje abeze emlindelweni, abeze ngobuningi babo, abeza kusasa enkonzweni, abeze ngobuningi babo, sizofihla umnikazi wenyoni. Umnikazi, mase esho umnikazi, ingaba khona zonke iy'nyoni, but le umnikazi wenyoni. So nanakuthi-ke wonke ngisho abafundisi ebebekade bemfihle ubaba nomama lo seThekwini umasihlalisane, ubatshene ukuthi nikhululekile ukuthi bangabuya nabo bezofihla ubaba ngoba uwumnikazi wabantu. Angibingelele, angibingelele baba Bishop, baba uNgcobo, ngibingelele nobaba uNduna, ubaba uMhlongo. Siyabonga kakhulu, ngibingelele nababukeli emakhaya. Awu, siyabonga kakhulu bazalwane, siyibandla laseNyonini eNdlunkulu. Umfundisi uMncube lo, siyabonga namhlanje esabekile ubaba uNgcobo, sibonga ukuthi lube impumelelo, uNkulunkulu aliphumelelise lolu suku olukhulu. Ngithi kusukela phezulu kwi-executive yethu ebihlelela lonke, isebenza nethimba lobaba uNgcobo, siyanibonga abaholi bethu. Siyabonga. Siyabonga umsebenzi omuhle kakhulu namhlanje enhliziyweni zethu. Umongameli wethu esizalelwe kuyena, umongameli owayephethe omkhulu, ephethe obaba, waze wazophatha nathi ukuba namhlanje sizofeza inkonzo yakhe kumphelezela. Ngifisa ukusho inyoni yonke, inyoni, izindlu zonke zasenyoni. Ngiyayithanda le muso. Zindlu zonke zasenyonini, niyazi zasenyonini ukuthi asizophelezela nansi inkosana kaZayoni, ukuthi silindele wonke umuntu bazalwane, siyibandla, silindele ngisho abazalwane kade bekhona kulomfihlo okade ukhona. Umuntu wakulendlu akeze namhlanje, sizophelezela umongameli ngesidima esimfanele. Singena emlindelweni, sibe sesikhona, sesiyaluza, sekukuhle, kukliniwe, kuyasetshenzwa noma ubani abanyakazi. Siyathemba ukuthi basendleleni abantu kumanje abasuka ey'ntabeni ey'kude. Siyabonga, angibonge, inkosi ibusise, amen. Ndona. Cha, ngibingelele umphakathi, ngibingelele isizwe sonke sikaKhathide la eNyonini, uMhlongo lokhulumayo, induna. Mphakathi, angazi ukuthi ngingayichaza ngithini lento nake eyanamhlanje, noma sijabulile noma ngichaze ngithini, kodwa nje namhlanje sesisemaphethelweni kababa uNkonyane, sizomfihla ngesizotha kusasa la endaweni yaseNyonini. Lokho kwakwenziwe zigilamkhuba-ke, zingakwenzanga kahle, zathatha ubaba uNkonyane zamfihla eduze nje kwezindlu. Cha, kusasa sizomfihla impela ngomngcwabo omfanele olingene yena njengomengameli waseNyonini. Siyanicela ke mphakathi ukuthi niphume nonke nizolekelela, nizobungaza kunye nathi elangeni lakusasa, njengoba nazi ukuthi savelelwa yileya nkinga, sathi sibhehla ubaba uNkonyane kanti sebesifakela ama-blocks ebhokisini. Namhlanje-ke sizokwenza sure ukuthi sizobeka yena emphakathi. Asibambisaneni-ke nenkosi, ngiyibikele, iyazi inkosi ukuthi kusasa sizobeka ubaba uNkonyane, isizwe sonke senkosi siyazi. Ngizothi nje mphakathi, ake ngime nje lapho, siyanicela kodwa ukuthi nibe khona, sizobambisana sonke njengoba sasibambisene sinaleya nkinga ukuthi silahlekelwe ubaba uNkonyane, sathi uma sithola iy'tini asangamazi ukuthi ukuphi. Sazama-ke ngemizamo yonke silekelelwa nawuhulumeni, sagcina sesimthola uBamkonyane, wabuyela emakhazeni. Kusasa-ke sesizombeka ngesizotha ngomngcwabo awudizevayo yena. Amen. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu-ke bafowethu, sesizohlangana ebusuku-ke manje, uFriday vele manje. Sesisolungela ukungena enkonzweni sidumise uNkulunkulu. Sinqobile bafowethu. Sinqobile bafowethu, noma ngabe kuthiwa bekumu udeveli ongakanani obhalwe emkhathini. Sinqobile bafowethu, ubaba uNkonyane uzobuyelwa isidima sakhe sokuba ikumkane, noma ungambiza ngophophu noma ungambiza ngani, kodwa uyena onomlando wokuphathwa kukaZayoni jikelele emhlabeni. Ake niyiqhenye bantu bakaNkonyane, noso waphuma kaNkonyane ephunyiswa yizathu ey'fanayo nalezi ezenzakele, akabuye akathi buyile manje umphongolo kaNkulunkulu ubuyele kaNkonyane. Siyaqhubeka-ke bafowethu, sizomfihla kahle ubaba wethu kusasa, sonke sijabulile, siyitholile lento esiyidingayo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.